yabona ngibona nje laptop yakhe kamnandi uMatersi. Sebenza kahle kakhulu nale operation dla Terrico yabona kucala logeseni wakhe. Yebo umhlaka lona bandla mhlaka 15 njengoba eshilo Sunday wabona uncenga ngale iparish lakhe futhi uMatersi. Njengoba eshilo ukuthi uzokazama ukuthi avele namhlanje nangu Mariko. Njengoba eshilo-ke uMariko bandla ngayo le lona le laptop yakhe nayo uzoyiveza kancane. Ukuthi hey abantu babheke uMalidomu engayitsheli uMatersi. Ngibona kukhala nento engathi yabona ingathi futhi kuhlangana ugesi yabona. Ngathi kuhlangana ugesi intambo. Yabona hayi saqhubeka saprocess sengwa ngisho nami uthi mhlawumbe iyafa le laptop yabona. Ngiyibuyisela ngifuna ifund yami. Uqeda lana ngiyakalala uMatersi okuningi uzokubona kuseni kusasa uzobona kusasa. Okay so right. Besho kuMatersi bandla. Sorry. Laptop yaMariko. Hawu ihlalele kamnandi yabona isethe kahle ukuthi ingaxhophi amehlo. Abe kahle. Nayi iparish lakhe uMatersi awedlela umhla ka-15 namhlanje. Mhla ka-15 1 February Sunday 15 February. So sibona uMatersi-ke njengoba esho sekathathu bandla kulo February. Sekathathu waya futhi mhla ka 11. Khona la show khona echaza mhla ka 11 waya late ntambama yokusithathu waya kathathu kulelona kulo February. So sibona February ophela kangaki. Baphila sebephila abantu. Mariko. I see. Okay, hayi so right. Hayi sebenza kahle kakhulu laptop yaMatersi. Sebenza kahle kakhulu. Hayi baphile sebephila abantu soke sibona. uMariko usewona umhla 15 usakhuluma ngayo le ndaba yokugejwa izulu ihluku wabona. Athi lo yakhumbula lefana poison. Lokwe ezehlisela ngawo. Usakhuluma ngayo le ndaba lo yokugejwa izulu isihluku ngayo le laptop. Kusho ukuthi uyasho nje uMatersi ukuthi hey kusho ukuthi uMatersi smashed the glass yeah. Should Derek smash the glass. Where a goalkeeper save double save or goalkeeper save a powerful shot. So lapho he smashed the glass. Which means Derek smashed the glass njengoba nje yagejwa izulu ihluka nje ngale laptop yaso. Ngasho sithi Derek smashed the glass. Okay, I so right. Uzobona ungena nini live uzobona nje uzobona usulana nesikhathi. Ngibona naye akakhiwa uMatersi. Akakhiwe. Matersi Terrico, Mariko. Okay, so right. Abaphila sebephila abantu sithini smash the glass. Okay, so right.